let's assume ukuthi mhlawumbe i-hip hop uyayithanda ne into ongasho nje ukuthi mawuthiwa uyaxoxa ukuthi i-hip hop lo wayihlanganisa nayo like isishintshile impilo yakho and uyibona ikhipha away from izinto ezi-negative yabo. Why wena uzothi mase ukuyona i-hip hop then mase uba uyilo owenza izinto ey'-negative ezingenza abanye abantu akade bengakholelwa kwi-hip hop bathi-ke that's why bekade singayithandi i-hip hop ngenxa yokuthi kunabantu abakanje. Like why ufuna ukube lo muntu kanjalo? Like angiyi-understand leyo nto leyo. Like why uzoba umuntu ongangena kwi-social media akhulume kabi ngabantu besifazane while wena uzalwa umuntu wesifazane mhlawumbe futhi uzalwa nabantu besifazane? Like le nto iyenza kanjani isense? Like uma usuke wenza something ucabanga mhlawumbe ukuthi uyenza kumuntu nawe umuntu. Like ngiyafisa ukuthi abantu-ke bake bangi-understand-ise lokho ukuthi uma usuke uhleka ubona umuntu enza into ewubulima njenganaleyo uke ubone ukuthi wena ingoba nakakwenziwa kuwena mase ubone ukuthi le nto yenzayo yokuhlakanipha yini. Ningi-enlighten lapho mhlawumbe ngenza ukuthi khona ngisele khona kuma-trends enza ukuthi impilo ishintshe mhlawumbe endleleni impilo vele eyiyona, ngoba ngicabanga ukuthi i-respect it goes a long way yabo, and i-respect iyakhiwa yikona nokukwazi ukuthi into yenza komunye umuntu into ekufana nokuthi uyenza kuwena yabo. So wena uma ukuthi uzongena online disrespect uma wey'ngane zami, wena uzibone uney'ngane in future. Noma wengane owabe unengane naye uyothi mebuka leyo nto leyo wena noma uyothi nawe akubona umuntu one-mindset i-right ngabantu besifazane, uyacabanga nje uzufike lapho uma umuntu wenza into e-stupid ukuthi lobu bulimala bakho buzohamba bufikephi or impilo awunendaba nayo nje. Like it's like uyaxova nje, ayikho into oyikhathalelayo nje, into enjengokuthi lo kwenzayo kuzoba namuphi umvuzo yabo. Le i-episode yokuqala yokukhuluma ngama-lessons obuphukuphuku babantu kwi-hip hop ababenzayo in the name of ukuthi hayi i-entertainment i-hip hop yabo, nokuthi ngaba namaphi ama-consequences wena ula ukuthi hayi i-hip hop i-rap kumnandi yabo, izinto ezingenzeka nje in real life yabo. For example nje buka le post nalo mjida lo umentshese ukuthi isicishe yamfaka enkingeni eyinkulu enjengokuthi alahlekelwe itoho abe umuntu nje oseblockekile ekutheni impilo yakhe ibe right, ngoba manje you messing with abantu emphakathini abangakusukelanga yabo. And abantu emphakathini ungabuza abantu bakini ukuthi mangase umuntu akwenza ukuthi ungenzani, bazokutshela lento engenzeka kuwena uma uyilo umuntu ohlukumeza abantu yabo. Wena nabanye abantu njengoba ninama-feelings niney'thunzi anihlukile yabo. So ungacabanga ukuthi into yenza komunye umuntu kuzoba mnandi nje yabo. It's entertainment ngoba nange i-social media ekugcineni umuntu lo umuntu ongenzeka ukuthi uyasebenza uqashiwe somewhere, and isikhathini samanje abantu bawa-tracker down ama-social media abantu abasebenzelayo. So uyazibuka wena ukuthi uma ucabanga ukuthi ungaluza umsebenzi ngokuthi umuntu ukuchaya ukuvulela icala ngokuthi wenza i-cyberbullying. Uma ucabanga wena le-cyberbullying kade uyenza ayimenzi yena abe umuntu ose-riskini ukuthi aluze umsebenzi ngokuthi udila nabantu abanjengawe kwi-social media yabo. Sengazi ukuthi yena mhlawumbe u-influencer une-influence mhlawumbe yokuthi abantu bamdelele, kanti wena uyamsukela umuntu awumazi, awukazi ummithe, awuhlobene nanaye, akaze akhulume nawe, akaze like come on bafethu. Like if siyarapha, if ngithi nginswempu ngokurapha sikhuluma nge-rhythm and poetry, akuyona i-poetry ukuthi sisukele abantu basemakithi. Like mozokhuluma ufake abantu bomndeni wami noma ufake uma wengane zami noma ufake iy'ngane zami, lento ihlangana kanjani nokuthi wena uthi unswempu kunami ngokurapha? How leyo nto leyo wena uyibuka kanjani as i-competition ya-rap?
mhlawumbe uma ungangenza ngi-understand lo ngizobe sengiyayibona lento ukuthi nami kumele ngiyenze kuwena yabo, ngoba shuthi yinto ngoba nami angazi konke yabo, mhlawumbe kumele ningisikole ningenze ngibone ukuthi ngisele khona bengingakwazi yabo. Uma ukuthi izinto ezi-personal njengokuthi sizalwa abantu, sikhule emndenini enjani, siphuma kuphi, uma ukuthi konke lokho kusayiphathi yokuthi siya-rap, I think i-game on. I-episode yokuqala le engizama ukuthi ngicacise le ndaba le yokuthi i-rap bafethu, impilo yabo, siya-rap ngoba siyaphila, so there is life and then there is lento esiyenzayo njengoba siphila, so i-respect asingayiluziswa ukuthi sijatshuliswa i-attention yabantu abajabulela ukuthi senzani yabo. Peace, kusazohlala. Shana mawuze ngapha ngicabanga ukukuthuma, awungithengela isinkwa lapha esitolo kuyaphuthuma, ibhola libeke lapha phambi kwesitubhu uzolithatha mawubuya, thenge nama-chips akho ngo-2 rand ngiyakupha.